Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguvusi mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba sila esikulethela khona ke abaculi ke abazokhipha ke njengoba sibheke kuDisemba. Umculi ke ozokhipha ke naye lapha ngomhla ka1 imfez emnyama ke lapha bafowethu. Khumbula ukuthi ke lapha imfez emnyama ke ike yasizwisa kamazwibela womsebenzi lapha okuyi CD promo yakhe ke lapha abantu abaningi abashilo ukuthi imfez emnyama lapha ibuyile egemini njengoba ke isibuyisele ke loshuni ke ucishe ufane ke nalona ke ohlanya lami okuyi-album ke lapha wayedla ngayo imhlanganiso ngalezi ayikhathi ke lapha wengane zakwethu. Namhlanje ke iphumile ke icover ke imfez emnyama ke ehamba nesihloko ethi ayinqeni ezamadoda ke lapha wengane zakwethu okuyisihloko ke se-album ke leyana wengane zakwethu. Ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela ngizokulungile ugcina subscribe cinzene nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta evidence yase channel siyabonga.